Izwi labayinyama lahlala phakathi kwethu. Zithandwa zami, hlanganyelani kanye nami njengoba sizwa izwi likaNkulunkulu. Makadunyiswe uJesu Kristu. Thandwa zami, namhlanje umpostoli Pawuli esifundweni sethu sesibili ebhalela ibandla laseRoma chapter 8 sisuka kuverse 26 ukhuluma ngokubula komoya oqebileyo enhliziyweni zethu. Ukhuluma ngesigaba sempilo umuntu afika kusona. Umuzwa umuntu ekhala ebubula ethi anawo amazwi okubika lolu daba noma okukhombisa ukuxakeka kwami nokukhathazeka kwami. Ngibona uNkulunkulu esambulela inkonzo yokuphela ukuthi lokho kwenzeka thina yena kwazi ukuzwa ngomoya wakhe okusifulayo thina njengabantu esingakwazi ukuzenzela izinto zethu. Kunenkonzo uNkulunkulu ayivusayo enhliziyweni yami evangelini lanamhlanje. Uthi namhlanje thina umntana Maria evangelini likaMateyu isahluko se-13 athi nomnumzane ohamba ayotshala imbewu athi ngalalo busuku bese kufika isitha bese sitshalela imbewu. Kuyavuka kumina izwi likaNkulunkulu uma ethi uNkulunkulu bheka ngatshala uyisivini esihle pho ushintshiswe yini. Kuyavuka kumina ithandwa zami ukuba siyafika isigaba empilweni yomuntu lapho izinto zenzeka khona ehluleka ukuziqonda ukwenzeka kwazo. Kuyavuka mina ithandwa zami ukuthi uNkulunkulu wethu ubuka isigaba nokwenzeka kwempilo yomuntu ebese funa ukukhombisa umuntu ukuthi hlezi nginawe ekuxakekeni kwakho naso sizini lwakho. Kulezi zinsuku ezimbalwa kuvuke kumina inkonzo kaJesu esensimini iGetsemane. Uma ebubula uNtaka Maria ekhala ethi Nkosi sengathi lesitsha besingadlula kumina. Ngibuka uNtaka Maria ekhala ecela isitsha sidlule. Ngibuka uNtaka Maria ethi Nkosi nakho ukufa sekuseduze. Lithi izwi likaNkulunkulu wabula wakhala wase wajibuka igazi. Ngibuka imizi yabantu ukuxakeka kwabantu bethi Nkosi siyesaba, bethi Nkosi siswele umusa wakho, bethi Nkosi sicela usizo lwakho. Ngibuka imindeni iphikisana ithi kade sikhuluma noNkulunkulu kodwa ngathi uNkulunkulu akasizwa. Kade sikhuleka kodwa ngathi uNkulunkulu akayiphenduli imikhuleko yethu. Kuyavuka kumina namhlanje umpostoli Pawuli uma ethi thina uma sasifika leso sigaba masicela umoya oqebileyo kaNkulunkulu usikhulekise. Uma sasifika leso sigaba singasakwazi ukuzenzela izinto thina uqobo lwethu, masicela uNkulunkulu ukuba senzele izinto yena
uJesu sinika inkonzo yokuthi kuningi okuhle esikufisayo ey'mpilweni zethu nesikufisela imindeni yethu, kodwa usinika le nkonzo yokuqaphela ukuthi akusibo bonke abantu abazosiza ukuze sikwazi ukuphelelisa okusenhliziyweni yethu. Akusibo bonke abantu abazosiza ukuphelelisa esikulangazelelayo ngezimpilo zethu. Zizawufika izitha, ifike into ezohlukumeza, ishintshe okuhle okufisayo nokulangazelelayo. Okunye engikubuka uJesu esibizela kukona namhlanje umzekeliso wokuthi seyibonakele imbewu ikhula, babona lo khula lukhula kanye nayo, bese bethi abasebenzi inkosi sicela ukuyosiphula ukhula. Ngiyayithanda impendulo kaJesu, uthi uJesu luyekeni, ngoba hleze makusiphula ukhula nilimaze nembewu enhle. Ngimbona uNkulunkulu wethu esinikeza ithuba lesibili. Ngimbona uNkulunkulu wethu esinikeza ukuvikeleka. Ethi impela ngibhekile ezweni elizoba ney'nkinga, ngibhekile emshadweni ozoba ney'nkinga, ngibhekile emphakathini ozoba ney'nkinga. Athi konke kuyovuka eceleni kwakho, kodwa bazi ukuthi isandla sami siphezu kwakho. Athi konke kuzokwenzeka eduze kwakho, kodwa yazi ukuthi mina sengikunqobele. Athi konke kuzokwenzeka ukuthuze, kodwa yazi ukuthi mina sengikulungisile konke. Umzekeliso wesibili ongukuba ngumthande, umzekeliso lapho uJesu esifundisa khona ukuba kunezinto azozitshala ezinhliziyweni zethu. Ekuyitshaleni kwakhe lezinto ey'nhliziyweni zethu ufisa ukuba lezinto zikhule, zisimame, zibe zinhle. uJesu ufisa ukuthi wena empilweni yakho uphelelise icebo analo ngempilo yakho. Ufisa ukuba uphelelise ubuNkulunkulu abubekile ukuze izwe liqonde ukuthi kukhulu afisa ukukwenza ngawe. Ekugcineni iy'thandwa zami, ngimbona uNkulunkulu esinikeza amandla amasha ukuthi izinto ekwenzekeni kwazo zonke yena usahlezi enathi ngaso sonke isikhathi. Sengathi indlovukazi yezulu ingasinxusela kumntana kaJesu, isicelele ukuvikelwa uNkulunkulu, isicelele ukusibekelwa yigrasiya lakhe. Makahlahlabelise uNkulunkulu Somandla, yena uyise benendodana nomoya ogcweleyo.